Wena ngqondo sewunawo lo mkhuba wekungasibambisi lapha ekuphileni. Usho kahle enhlitiyo ngoba wena uyasibambisa emagcubu nemankunku kodwa kuphumelele bantfu noma sesibafisela lokubi ekuphileni. Ayi futhi wena ngqondo nemicabango yakho. Uyakhumbula ukuthi wena uke wangivala tindlebe ngangena ekujuleni kwami. Ngavumbuka sengithanda labede luthando ngenxa yetinqumo takho ngqondo. Wena nhliziyo uyangimangalisa mina. Ngoba kusuka wena nemiva abangani bakho nigijimele lenibafunako nikhohle ngilabanifanele. Bese kudzingeka mina futhi ngite uniphula kuleli gibe lesenitifake kilo. Ngelikhambi lami nakulelo bhodo nakhona kubuye kusolwe mina. Itolo lokhu boshaya emashushu uthi wena uvuthe emalangabi wotheke lo mlilo udibasele. Ngifa kuwe mina engqondo ngekubabete ingqondo. Ngitshele ubese ucabanga njani ngele wathi kahle ukuthi sabangcwaba baphila. Kamhlophe ube wati ukuthi ngichuta nje ngabulawa ngibo ngaphulwa ngibo. Nalabanye kungifanele noma sengibanike lithuba lesibili kuyami impilo. Nami inhlitiyo ngiyalimala ngekugugumadza kwakho labanasheve emakhikhini. Uthi bayakuhlekisa kani bayakuhlelisa lisuku lekufa kwakho. Ngiyaye ngifise kuba nemlomo wekukutshela kepha ngibuye ngikhumbule kuthi wena kawuphakelwa kanti futhi uphindze ube ngumahlale suthi litshenzini. Phela ngikwati kahle mina uyakwati kubamba nje. Impilo yamakhelwane icahale kumbhula. Naye athi uthatha zuka athi usayobhula. Avele awe athi bhula. Yenhlitiyo usakhumbula babunjani ibudlelwane bethu sengakashadi nemona. Sasingamathe nelwimi ingqondo. Nanyalo bekufanele ngabe siyasekelana hayi kugcekana. Benda njalo bemnyombo munye. Waze wangilahla ngelicala ngeva ngisola tento tami. Wangikhulula ngemagama akho wathi angihambe ngiyophila nalabangasaphili. Kulungile ke kuhamba kwami ekuphileni kukuphumula kwami. Gijima bofindvo lentsambo uye entsanyeni uvimbe naliligwala lenhlitiyo. Lelisola wena micabango yami emaphutheni alo. Sita findvo lentsambo uphethe umsebenzi kuyacaca siyohlala esiphikisana. Ungisihle Nkosi.